Ezihamba phambili indaba namuhla kuphenya ngobulewe KWAMAKHUTHA ABASEKNCENKWANE bafuna kudedelwe ababoshiwe kanti AMASELA aphazamisa intuthuko EMAJUBA. Lezi izindaba ze-1KZNTV fundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli. Lo khulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeka Mpele usenxuseke umphakathi wasendaweni yakwaMakhutha namaphethelo onehlobo ezilahlekile noma ke ongaba nolwazi lowesifazana otholakala kule ndawo ebulewe ngehluku ukuba axhumane namaphoyisa akule ndawo. Umbheleke usho kanje kulandela ke esinye isigameko sokutholakala kwesifazana ebulewe isidumbu sakhe ke esitholwe umuntu obezidlulela. Amaphoyisa asestation sakwaMakhutha eThekwini athungatha umndeni noma ihlobo zowesifazane osidumbu sakhe esitholwe umuntu obeyidlulela lapho kuchithwa khona uDotelovu sishe kabuhlungu. Okhulumela amaphoyisa esifundazwe uThembeka Mpele uthi noma ngabe ubani ongaba nolwazi noma umndeni olahlekelwe yihlobo zazo ayiphuthume kulesi steshi njengoba kusenzima ukuhlonza lona wesifazane ngenxa yesimo atholakale ekuso. Kunecala lokubulala elivulwe laphana eKwaMakhutha epolice station emva kokuthi kube khona umuntu obekade ehamba ngeenyawo nje wadlula laphana eLovu kwi-dumping area wasebona lo muntu wesifazane ubeshisiwe njengabonakala nokuthi ubani ulinganiselwa leminyakeni ye-20 early 20s nje akaziwa ukuthi wakuphi kuzokwenziwa i-postmortem ezoveza ukuthi ubulawe yini kanjani. Siyacela ke makhona umphakathi owaziyo ngalo wesifazane noma ama-relatives anomuntu wabo olahlekile bathinta namaphoyisa kwaMakhutha noma bashaye crime stop number 08600 10111. Lesi isigameko sesibili sokubulawa ngesihluku kowesifazane esikhathini esingaphansi kwenyanga njengoba emasontweni edlule kubulawe obethandana nabobulili obufanayo khona kwaMakhutha. Usibongile Nhlapho ongusekela sihlalo wenhlanganelo lamalungelo abesifazane iProgressive Women's Movement uthi ke kuyadumaza ukubona igazi labesifazane liphalala ngalendlela esikhathini ke okufuze ngabe bakhululekile. Kusiphatha kabi kakhulu ukubona izehlo enjengalezi ezweni lethu ngesikhathi sesithi sikhululekile ilapho sesibona khona kugeleza igazi lomama ngesihluku esimangalisayo lapho behlukaniswa khona nempilo behlukaniswa nemndeni yabo. Sizwile ukuthi ngokwama-states iNanda uMlazi ithathwe njengezinye indawo ehamba phambili ekudlwenguleni nasekubulaweni kwabantu noMakhutha ke naye useyingxanyeke yale indawo. Okubalekile nje kakhulu ukuthi amaphoyisa awaqinise. Siyathemba ukuthi amaphoyisa uma sekufika kuleli izinga ngempela nawo awaphatheki kahle neze azokwenza umsebenzi wabo ngokukhulu kuyimisela nazo zonke inhlangano ezikhona ezula nokuhlukumezana namalungelo abantu kufanele sibhukule sikhulume ngazwilinye laba abaphila impilo yobulwane senze isiqiniseko ukuthi ekugcineni indawo yabo isejele bayavalelwa. Ngemuva kokutholakala kwalesi sidumbu umphakathi wakaMakhutha ungenele umbhikisho ngenhloso yokuzwakalisa ilaka lawo. uNhlapho uthi ke kuningi osekwenziwe ukuzama ukuqeda lesi sihlava. Uthi ke bayafisa amaphoyisa washeshisa amacala okubulawa kwabesifazane. Kuningi khona esekwenziwe ngiyavuma kodwa ukufundisa njengoba impilo inesizukulwane nesizukulwane nabantu baphuma emndenini ehlukene bakhula naseyindaweni ezihlukene ivangelo lokuthi kufanele kuqhubeke nokufundisana ilona okungafanele siliphonsele ithawula. Nabomthetho impela kubalekile ukuthi lamacala anjengalawa mhlambe kufanele athathe isikhathi esincane ashesha phela ngoba uyayuthola ukuthi amacala njengalawa athatha isikhathi eside ngenxa ukuthi kusalindele kubufakazi kugcine mhlambe nomunye esekwelinye icala. Ngakho uma izizinda lezi ezidila nama DNA nobunye ubufakazi uma kungasheshe nje buqoqeke amaphoyisa wona ayawenza umsebenzi wabo. Eyindabeni ze-1KZNTV kubikuntomo khona Mvubu eThekwini. Amalungu omphakathi aseNcikwane ngasempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal avuke indlobane ke namuhla ekuseni yavala umgwaqo ngezingodo eshisa namathayi efuna ke kudedelwa amalungu omphakathi amathathu asolwa ngokushaya abulalo wesilisa besolwa ngokudlwengula isalukwazi amahlanda amathathu. Abasolwa ke bavelile enkantolo yasemthunzini namuhla kodwa ke icala lahlehliswa. Okhulumela amaphoyisa asempangeni uKapteni Siyanda Shangase unxuseke umphakathi kuba ungavala umgwaqo kodwa ke uyekela amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Emva kwesigameko esenzeka ngenyanga yedlula uNhlangulana lapha amalungu omphakathi amathathu aseNcikwane
ashaya kanzima umsolo uSicelo Biyela waze wagcina ngokushona nowayesolwa ngokudlwengula isalukwazi ephindelela. Amaphoyisa bese ebopha labasolo abathathu ngalesenzo sokushaya ababulale lo msolwa. Namuhla amalungu omphakathi aseNcekwane avuka indlobane avala umgwaqo ngezingodo izihlahla namathaya avuthayo efuna amaphoyisa adedelela abasolwa abasesiteshini samaphoyisa eMthunzini. Okhulumela amaphoyisa asempangeni uKapteni Siyanda Shangase uyachaza. Umufi deceased who goes by the name kaSicelo Biyela owathathwa abantu abathathu emnentombi yakhe emgwaqeni bamthatha bahamba naye bamsendaweni lapho bafike bamshayela khona. He was assaulted up until wagcina nje ngathi akasekho right bamshiya kanjalo bahamba, and then intombi yamthatha intombi yakhe yamusa kubo wela afika ashonela khona. Umgwaqo uqhamuka empangeni ubheke eNcekwane kuyibhuloho lasemhlathuze ubuvalwe usuku lonke. Amaphoyisa azamile ukuxoxisana nomphakathi kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. uKapteni Shangase unxusa umphakathi ukuba uhloniphe umthetho uyekela amaphoyisa enze umsebenzi wawo angavali umgwaqo. It appears ukuthi abajabulile ngokuthi kuboshwe labantu abathathu because lo deceased wayesolakala emacaleni amaningi. So kunombhikisho khona lapha but amaphoyisa are there to control the scene. Unxusa umphakathi lapho ukuthi lokho abakwenza ngoba sebebhikisha nje bevala umgwaqo akulungile lokho, akukho right, it's against the law. Udaba balidedele izandla zamaphoyisa luqhubeke ngendlela yakhona nezinkantolo thatho nje inqumo right mayelana nesimo. Lo mphakathi ongazange ufuna ukukhuluma nabesindaba ubuzwakala umemeza uthi angeke uphela amandla uma bengakodedelwa abasolwa abathathu abasesikhindini. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNcekwane. Umeya kamasipala wesifunda AMAJUBA uMusangubane uthi ke yize befisa ukusheshisa uhlelo lokhanjiswa kwamanzi ezindaweni zasemakhaya kodwa ke umntshontsho kwamakhebuli kagesi okuphazamisa izinhlelo zabo zokuqeda lo msebenzi. Ungubane ke usho lokhu kwingxoxo ekhethekile nethimba lezindaba eNewcastle ngenhloso yokubheka izinto esenzenziwe yilo masipala kusukela kayibangena ngonyaka u2016. Ungubane uthi njengoba umasipala wesifunda into abagxile kuyona nesayinkinga ukusetshenziswa kwamanzi kodwa sebekwazile ukuqedela ama-project abawaficile base baqalisa uhlelo lokufaka ingqalazinda olusha olukwazi ukukhipha amanzi ngokusheshsha liwadonsa ngaphansi komhlabathi liwayise emphakathini. Uthi noma kube khona ukuphazamiseka kokusebenza kwezinkampani kodwa sebekwazile ukuphothula uhlelo lwamanzi kwaWard 1 eDanhauser. Ezinye izinto esizenzile ke kakhulu ngempela ndingakoSkobareni nako sifake khona infrastructure ngaphansi yokuthi ikwazi ukuhambisa amanzi ngamapipe iabanzi bafinyelele emphakathini. Izenzakalile ke lezo zinto and sesikwazile ukuwalaunch ama-projects amanye and isize yaphela nokuphela leyo project leyo. Uqhuba ngokuthi enye into ebambezele ukusebenza kwabo uqedela umsebenzi omdala bawufica kodwa umsebenzi wokufaka iziphehli zamanzi ezintsha kulindeleke uphothulwe ngasekupheleni kwalonyaka. Kona ama-projects esawaqedelayo kakhulukazi akoSkobareni ama-projects ako-Hilltop ama-projects asemadlangeni ama-projects ahambisana kakhulukazi nezimo zokwandisa imithamo yamanzi njengama-reservoir ngoba kubonakala ukuthi inkinga enkulu noma ngabe infrastructure ikhona phakathi ngaphansi komhlabathi kodwa amanzi awakwazi ukufinyelela endaweni eziphakeme ngenxa yokuthi awana umfutho owanele. So sizama ukuthi ke ake si arrange ukuthi sibudgetele for ukuthi sibe nama reservoir amakhulu azokwazi ukuthi aphampe ngokwanele mangabe kuphantshwa amanzi eya emphakathini. Ungubane uthi ucekela phansi kwenqalazinda kagesi kuphazamisa uhlelo lokhanjiswa kwamanzi emphakathini. Njengamanje sinama pump station about 20 and wonke lama pump station baqonda wona ngqo bafike badonqule ngaphansi bathathi amakhebuli kagesi ukuze ugesi ungakwazi ube khona amanzi angakwazi ukuphampeka amanzi angakafinyelele kubantu. Sinenkinga njengamanje endaweni yaseDanhauser ngenxa yalokho kuyo yonke i-area affectekayo. Kanti lo meya ubeseveza nokuthi basezinhlelweni zokwakha nemixhaso emisha kodwa basalinde imvumo yokuthola ukufaka kwamanzi kule mixhaso emnyangweni wezamanzi kazwelonke. Ngotebahosibisi wezindaba ze1KZNTV eNewcastle.
Imeya masipala wasolundu Wilson Ntshangase uhambeleke indawo yasenxumaneni enqolwane kuward 15 uzokwethula ke umsebenzi okwakhiwa kwamahholo omphakathi obize u4.2 million wamarandi. Ekhuluma ke nethimba labezindaba uNtshangase uveze ukuthi ke bakhela imiphakathi amahholo njengoba babethembisile futhi ke azosiza umphakathi njengoba bezokwakha ke amahholo asezingeni azosetshenziselwa izidingo ezahlukene. Umasipala wasolunde enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal oholwa nguMeya uWilson Ntshangase uphendule isoyi lokwakhiwa kwehholo lomphakathi waseNcemani kuward 15 ekulindeleke ukuthi lidle imali elinganiselwa ku4.2 million ukwakhiwa kwalo. uNtshangase uthi lo masipala wazibekela umgomo wokwakhela umphakathi lezakhiwo emawadini ahlukene. Siletheke umsebenzi ka4.2 million rand okumsebenzi wakhiwa kwehholo lomphakathi. Nesithoza kakhulu ukuthi lokhu esayibophezela kukho sinomphakathi sikwazile ukuthi sikwenze njengomasipala wasolundu. Masipala wasolundu ke njengoba naninazi sesike samemezela kuzo izinkundla lezi zokuxhumana ukuthi usemkhankasweni ukuba wakhe izakhiwo ezifanayo eziyi12 emawadini ahlukahlukeneyo nasemakhosini futhi ahlukahlukeneyo. Umholi womphakathi ohola njengekhansela kule ward uSindisiwe Ximba uthi bakholelwa ukuthi izakhiwo zomphakathi ezakhiwayo kumele ziqanjwe ngamagama ezinqalabutho njengoba beliqambe ngokuthi unomkhangela hall. Unomkhangela hall nguqambe ngegama lenqalabutho induna endala yakwaMvelasi. Ingoba thina sikholele ekutheni siqembu la Solundi ngaphansi komkhandlu wasolundu ukuthi kumele ukuthi izakhiwo esizakhayo emphakathini siziqambe ngezinqalabutho zethu kuze imisebenzi yenqalabutho ihleze ikhumuleka njalo ngazo zonke izikhathi. Lokhu okwenziwe umasipala wasolundu kushayelwe izandla nayizinduna kanjalo nomphakathi wonkana. Ngidlulisa kakhulu lokubonga lokhu okwenzakalile namhlanje lapha ukuthi sizothola into enhle kangaka okade kwasisikhala ngayo. Obika indabeni ze1KZNTV uPhilani Bhengu ngisolundi. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu14.21 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.73 emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.88 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,803.07 i-ounce kuthi olongahleziwe wona ubo $77.16 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Umgadle banyana uThembi Kgatlana usephakamiseleke iflag lezwe kwibalazwe lomhlaba emva kokusayina ke inkontileka yeminyaka neqembu elingaconsi phansi kubalandeli Atletico Madrid. Lo mdlali ke ujoin eMadrid nje useke wagijima nakumaqembu ahlonishwa emhlabeni njengeBenfica yasePortugal, iHouston Dash yaseMelika kanye neBeijing BG Phoenix yaseChina. uKgatlana ke ngonyaka u2018 ukhaleke wemuka nemkomelo ukuba ke ngumdlali ovelele wonyaka ezwenikazi lase Afrika. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni elizobalela amazinga okushisa u14-23 degrees, eThekwini u14-23 degrees, eMgungundlovu Ntongazibomvu u7-25 degrees, Solunde Mashona u8-25 degrees, eXhophe Limantente u9-22 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u7-22 degrees. Bukeleke ingakho besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo ngimfisela ubusuku obuhle.